ingane ilethwa nabo bakuthiwa zizothola ukuphila. Manje uzodla kanjani ushemu sesisephilile? Kuthi wena ongangaveli sifaka umvuji. Ngoba lapha basedela usuku ukuthi basekuthiwa khishwa ama-security. Njalo bakhishwa ama-security, abizwe bandlela akubeka izandla, kunikwa amathoshi. Ahambe bheka neminyango. Wangekho umuntu ohlala emotweni lesikhathi sokukhonza. Ney'moto zazingakabi iningi abazalwane, zayisabala ukuthi yaba-moderator ni, yaba-mongameli. Ngabhabhadiswa emngeni, emfuleni, emanzini amaningi. Amen. Ngokungathi uma kokubhabhadiswa kuba imvuselelo ngayizolo, ngifakazi ukuthi utholeni. Usho ukuthola sekuseni makhonto usayikhumbula, usheshe usondele kumfundisi oyihlambulula. Amen. Mina sengibona nje ukuthi abantu bayabhabhadiswa ngayizolo, kungabi khona nemvuselelo kufike labo bazobhabhadiswa, bafakwe swimming pool, bakhishwe, abakaze bafakaze. Bagcina nje phakathi isandla kuphela. Ukuthi wakwathini? Dololo. Hayi bafana kuyafakaza ukusho ukuthi uhlangane ngophi noJesu. Yebo. Angikho ke lapha. Kodwa nje manje ngiyavuka ama-minutes. Bamajona siyabonga. Babukhomo siyabonga ukuthi usilethe ekhaya. Into enhle ngomkhumbi ukuthi uyajikeleza. Amen. Futhi awupromote ibandla lami, promote umuntu akahlukane nesono. Yabona mathombo usuku uyofakaza. Sebadideka abantu bazona ukufakaza bazona akusona isingisi. Yebo. Bayayikhuluma nalento enyulenzi. Ingane ethiwa ifakaze ithi hey Lord is speaking miracles to me. Ukuthi ngoba sithi utanami kahle kahle. Ivangeli akusona isingisi. Akuyona futhi accent. Khona amasonto agcwele bechazwa i-accent. Bayekozwena abantu abasafuna uJesu. Ukuthi umuntu ugibela uzofuna uJesu uzofuna imangaliso. Webazalwane afike lapha kwindawo yezangoma seshumayela umzalwane esaqala kwakhe. Wena ngoba wakhetha uJesu zaqaqela izimo. Amen. Zaqaqela namhlanje unomuzo omkhulu akasenzi ngisho esondweni. Udlala ngomuntu bekabusiseka. Yebo. Yebo. Hayi bazalwane. uJesu bamlandela bayinqaba. Bathi bamlandela bayinqaba. Uthi hayibo nilandela ngoba nifizikwa ngayizona. Ithi ngoba Jesu sikulandela ngoba sidlizikwa thina siza lo kaAbrahama sikaze silamba. Uthi hayi odla mina. Uthi odla bani? Odla mina. Hayi Nkosi yami. uJesu uyadliwa. Ungezi ngoba uzobheka imangaliso. Uze ngoba uzodla uJesu. Ngoba uJesu uhlala nawe. Ngisho abantu bakujikele ahlale nawe. Uthi ngisho impahla yakho ilimele. uJesu ahlale nawe. Yasibonile izinto ngathi akumuntu okhumbulayo. Ungazuzwa ngisho abazalwane. Ati zohlola lento nayo ukuthi uphethe. Jesu. Wathola uJesu noma wathola imangaliso. Nkosi yami. Amen. Khona bayele sonto nje ufuna ukuthandwa. Nkosi Jesu. Hayi ngoba uyokhonza ufuna ukwenza njani? Ukuthandwa. Hayi ngidabula ngisho emsebenzini. Uyubona ukuthi abantu bazana beyigwini. Filela ngaphandle bedimanda imali kwabanye abantu abangenazo kakhulu. Omunye uyadabuka. Ngathi kodwa umuntu into ayitshala uyayivuna. Bese undertaker yes. Siyaqala ukufundisa. Maybe yes. Ufuna imali driver yes imali ihlangene. Hawu. Udriver yes amnike wayefuna 250 udriver.
sebhenki nakushintsha imali awuthatha wonke u-400 ngazi into enzayo senzela wena ney'ngane zakho nesizukulwane esilandelayo uthole iy'ngane seyithwala isono saweni sisukela kumntwana khuleke sikhuleke kanti hayi usavuna beka ukuthi wenze njani uNkulunkulu ayibusise angazi ngikhuluma kanje Amen. Amen. Kodwa ngikhuluma into efanele ngiyisho hayi ngoba ngingakuzwanga bakuchama mina ngijwayele ukuphuma esihlokweni kodwa ngalesi sidingekile abanye bangena emsebenzini bekhona bagcine bengasakhona khona isathi sifika naye eminyakeni engamashumi amathi ago la esikhona wathi usindisiwe uhola imali kamasipala uhola kabili kathathu sithi sizobona uJesu wathi ekhuluma ngelinye ilanga sihlele eklasini wathi awusibani wathi uyakholwa nje usindise wathi ngicela unganginaki ayikho into ayingozi njengomzala losewini Bakhuluma kanjani? ukhipha abanye esontweni athi mina lento abakhuluma ngayo ngiyayazi uyazi kanjani into ungayenzi asuthe umuntu akhohlwe uThixo owangivulela umnyango mina ngisho ngihlele e-office ngithi Jesu ngiyakubonga ukuthi wangivulela lo mnyango wangikhombisa wona futhi angikaze ngijuluke ngujulukela lo mnyango amen yabona umolo wona abantu baphethe uma baphethe ngeqiniso angeke bakuthande bonke ngoba uyona imali kodwa bebefuna ukuzokhuluma izinto ezibalekile ezisemqoka bazothi uyakumphatha usibani bani abanye bebephethe emsebenzini bese becabanga ukuthi ingane beyibahlonipha sekuyigceke lokudlalela bona mina khuluma ngokuphatha ngiyakwazi ukuphatha yebo amen isikhundla futhi simenza umuntu ayibona ngathi usemkhulu yebo inhlonipho ayithathe ukuthi fanele agibele emakhanda abanye abantu angabazi kusiyami webazana ngazi mina into engidabulisa njengomuntu oqhoma esontweni uhlukane ukubonga isibusiso nokuchoma amen izinto eziwu-2 ehlukene mawuzobonga isibusiso ufika ukuthi nabazali ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ungibusisile akuqeda nalokho bengikufunda ngiyambonga bazali uNkulunkulu angazi nami ngiqede kanjani kodwa mawuzothi mina nediploma ukuthi ngathola neyokuthi ngathola idegree yokuthi ngafundela ukuthi usiza ayinesibe ibize abantu abasha sithi uzoba encourage ukuthi bafunde yebo usungayikhuluma ngendaba yakho umfundi into esihlanganisayo la igazi likaJesu yebo yona phela amen yena yedwa ebulawa esiphambanweni mawuphethe la khona uphethe kahle wazi ukuthi uNkulunkulu ukuthembile kuleyo ndawo kuyona ayikho into ebuhlungu njengomuntu athe sesikhundleni ethi unoJesu enza izinto zabantu abangakholwa abantu abangakholwa bayagwazisa yebo mina sebangathwala kanzima ngoba ngifuna umuntu agwaziswe entweni ngisaphethe la ngisho khona incwadi zokushayela angilifisi lelo office ikakhohlakala lapha ungafa ngisho ukufa ujikele nabantu obazi besebancane emkhula nabo bakujikela ujike ube yisitha muthi angingagwazwa ngoba umuntu besebenza lapha yakwazi ugodwa no30,000 ngosuku yebo kunjalo Manchester u8 kule Manchester u8 ufuna 5,000 umuntu ngamunye usho uzophatha abawu6 ithi 5 times 6 abafundi imaths bano u30,000 times 6 that is 30,000 a day ozwayo ngaphandle kwentela besefele laba abawu2 abangayikhokhanga imali uthwe ngayo utesta kahle nabo bakhona nofeli kanti laba bangakhokhile
uthole